zombili. Lebi ebiphila nokukhubazeka endala noma encane? Endala. Endala. Ibinani lendala? La bengihambisa amafizo besathi delay. Bengakwazi ukuhamba kahle? Cha, bengakahambi nje besaqala ukuthi ufunda ukuma. Melo 3 minutes 5 minutes. Okay. uNkulunkulu uzosiza. Sithemba uNkulunkulu kuphela manje. Okunye nokunye. Hayi. Sithemba uNkulunkulu uzokusiza welapheke ngokomphefumulo. Isilonda lezi singeze size siphele. Kodwa uNkulunkulu uzokuwelisa. uNkulunkulu uzokuwelisa. Asibona usisi ngale bese siya. Sazobona usisi wakho lapha bese ke siyahamba siyothenga into encane singayithenga. Ifoni yakho ikhona ifoni yakho? I-airtime right, imathatha right? Ikhona. Akhona? Hayi isho ukuthi awekho. Akhona seyikhona. Mangakanani? Lana wamalini? Ngithenga 29. Hayi. Lokho angisho. Cha angithi kuyakusiza ukuthi ukwazi ukukhuluma nabantu ofuna ukukhuluma nabo isikhathi eside. Sahluleka. Okay, usakwazi ukukhuluma nabantu basekhaya kuphela. Okay. No. Uzokufaka namadata kwenze ukuthi i-network ungabi nenkinga yokufona. Akukho kunjani mfowethu. Simo sakini asinalo ikhanda, asinaso isiphetho. Nathi ubasila nje asazi nathi yabo siyahamba nje. Ayikho into ukuthi khona into esiphethe nesazi ukuthi izokwazi ukuthi mayibamba ibambisise iyothinta umoya, iyothinta ingqondo yenu ukuze nilulame. Siyeza nje. Siyeza, siza sinje. Kodwa okukhulu okusibeka la ukuthi sizame ukubuka ukuthi nathi kukhona nesingakubamba ngaphandle nisela okungenza ukuthi mhlambe ngokuhamba kwesikhathi imoya inyama odokotela vele inyama bayibhekile yona bayibheke kakhulu. Kodwa ke sekufuna thina sibheke ukuthi sinenza kanjani ngokomoya nikwazi ukudlula silekelela uNkulunkulu yikho sila. Siyabona isimo senzima sesikhuluma nosisi wakho kusenzima kakhulu. Senzima kakhulu futhi kusazoba nzima. Le yanto le inzima kumuntu oyizwayo. Hayo oyibonile, oyizwayo. Angazi ke oyibonile, angazi ke umuntu o-involve. So yeah, wena uthembeka. Awuthathe nomdala lo shadi obeshadile kwaThusi omdala. Okay. Benihamba ndawonye nisuka emcimbini? Besihamba ndawonye ngemoto yodwa. Uma kwenzeka lesi isigameko wena ulimele kuphi? Ngashayela nje la engqini nasemlenzeni yombili.
uke waya eThekwini ade bekuse eThekwini isibhedlela eAlbert. Kunzima. Makushiwo iy'nhlamvu zaphuma noma isengaphakathi. Enye yaphuma, ezinye bathi abaziboni kahle, iyodwa nje ebonakalayo lela isincane. Kodwa nje enye yaphuma ngoba yavelela nje kakhulu. Bayikhipha khona lapha e-Albert. Abakasho udokotela abakahlawumbisile ukuthi ungacishe uhlala isikhathi esingakanani. Noma bengangitshelanga ukuthi ngiyohlala kuze kushaye yona leyo date yokubuyela, kodwa e-Albert ngibuyela nge-1 August. Uzobuyela nge-1 August. Udokotela uzofika namhlanje bazolokhu bengijimisa. Oh yes. Okay. Yeah.